Sawubona baba kunjani? Sikhona ndodana sikhona. Siyaphila. Nguchef ongapheki ngiqhamuka kweNtuzuma TV. Ubaba bambizo ba. Mina isidlaliso sami nje insizwa waba phela ngidlali ngumshini oyishintshayo. Bangibiza ngoGadafu. Kodwa ngumduduzi sibiya ngokuqanjwe ekhaya kodwa ke ngumzabalazo nje. Bangibiza nje ukuthi mawuthi uGadafu hayi ufika manje. Ubaba usekhulile ebudaleni bakhe ubekwa indla emgwaqeni yaseThekwini. Ngibekwa imali yethu eyadliwa uDurban Transport sizokhalaza la eCity Hall sifuna imali zethu sonke abasebenzi baka Durban Transport kade sigqigqela le mali abafuna ukusinikeza bathatha ama memorandum njoba dash uzungu ayinike lesixhuse lesi simeya lesi imeya yenza action ayenzi lutho. So ngoba ni deliver memorandum namhlanje nilindeleni ukubona uSibixaba yabona lokhu manje sewokugcina ke manje yonke into ihamba ibe nesigcino into iba ngisho noma wenzani iba ne time frame uyabo manje umehluleke la ngoba sesiyayihlokoloza ngale kumkhwanazi sesosuka manje siyeke la ngoba amasela lawo siqonda nomkhwanazi kube nomkhwanazi odila nayo lenkinga lethu yemali le esibanjwa ibona laba ngaphakathi abayazi imali yethu kwaba nani ne settlement out of court nathenjiswa u30% kuwona yini ebabambile ukuthi nibanike ingxenye yenu njengesivumelwano mfowethu sinamaphepha sina yonke into sinikezwa sabizwa ngama shareholders sabizwa ngobasi osibundebela lo nyaka njalo mayifika nje uMay kufika inyembezi uMay 31 kodwa u2003 njalo sifikisela ngenyembezi sitshelwa seOceanic lapha eBishi eNorth Beach kwathiwa senigwilikile nina seninto yasemhlanga koBalton imoto esemhlane esho kukhona ngishimeya umlaba bethi senaze nawina kukhona obheka icele lapha ethi senizothola imizila yemigwaqo ama route imali yenu le kusho ukuthi ihamba nesubsidy ezoqhamuka njalo nyanga zonke ku government u30% lona iwona okwenza sihambe sohlala kumhlanga ngoba sobe sesama ownership ngawo siphinde futhi kuthiwa amabhasi sanuyi portion amabhasi ngoba ukuthi umsebenzi waqalwa yithina indlela esibongwa ngayo saqhumisa cricket sajabula kusholo losukulelo umhla ka31 May kwathiwa konke kuzobo kwethu kwazi kwathiwa noma senifuna ukuvula nenkampani ngaphakathi uzangangena umuntu sahlanisa imali ku6 million savula iboard ukuze sibambe nomakhenika ibhasi ingaphumi ikhandwe ngaphandle si raise imali ibeningi imali ngaphakathi thina soshayela ngapha simama inspectors gada umsebenzi wonke uma ibhasi ufuna ukukhandwa ikhandwe futhi abantu kade bevele bephuma lapha abarejentshiwe ku government lapha sesiza ngapha sesizimele yes yeah indlela manje kubhekwe iphi makusuka la okubhekwe lana namhlanje usuku lokugcina namhlanje la sesibonile futhi izinto esezenziwe umkhwanazi uNdonga kwale yenkosi ukuthi uphenye ibheshe endodeni kwigoli lonke liyaqhaqhazela kwenzeka zonke into egoli sesibonile ukuthi umuntu ongasikhipha owumose uyena umkhwanazi njengoba kuthiwa ulungile umkhwanazi ake sinibone emgaqweni saqhaqalaza namhlanje impilo yethu manje yonke manje sithembele kuyena umose wethu ukuthi siya kuyena manje lokho ngoba uzungu uthe umenikwa la yena shuthi into elahlwayo ngoba irespond akubuyi lutho asitholi lutho kodwa ke namhlanje usuku lokugcina masisuka la siya kumkhwanazi yes owesine mangaphazama nibuya washaya simemeza sinazo zonke amafootage ayikho into esingenayo njengoba sesibuzwa manje yini kanti inkinga yakho kanti wena uthi inkinga yami mina hayi nginikeza yena kodwa ke manje uMaduna ngike ngakhuluma noMabuyakhulu wafika lapha ethi umhlangano uyeza uthunywe uRamaphosa eqamba mako wafika sibiza eDepot lapha aphindanga wabuya nje sekuthiwa nangi futhi Mabuyakhulu iyawa le ANC sekufaka oJeff Debe kuthiwa iyawa le iyazi ngoba iyamasela iNC iyawa Baba ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sinifisela ukuthi izimfuno zenu leza enizifunayo namhlanje bengazinika banike niphumule niyokhona ukuthi niluse nabazukulu phela lapha emakhaya uNkulunkulu nje abe nathi uNkulunkulu asihole kulendlela ngoba sesinayo uShamasi inkosi ayithumile njengomose abantwana bekhishwe eGibhithe sesinethemba ukuthi uzosikhipha namandla kaShembe nawo futhi na ayibona yonke into eyenzakalayo
izophuma imali yethu nasebeshona imphefumulo yabo iyakhuluma ngoba la sithe sihamba sishaya itoyitoyi la angazi noba bayishuthile yini imoya yabo iyakhuluma ivele yafa ibhasi yavala nayo nathi sivalile lapha yavala ilane la ibhasi ukuthi okungukuthi nanka lamabhasi nanku umjuluko wethu nazi ikhwepha sesisebenza siyabonga emadlozini sibonge ezidalweni nathi esihamba nazo ezisilwelayo kule mpilo ukuthi kwadliwa imali yethu kwa Durban Transport idliwa abantu abamnyama ngiyabonga.